Yizo ezomaskandi. Sofa lapha khona siyamthanda kakhulu. Umculo kaMaskandi usengami. Mchunu bese kunyanya, Mchunu nje mina ngiyakunyanya Mchunu. Ngizokuxolela kodwa ngoba mase siqhubeka inkulu kodwa nje ngiyakunyanya macebo. Mchunu zenze izinto ezinhle kuMaskandi. Kodwa iyodwa into wayenze yembi wasakhela idinto Mchunu. Angizelanga ukuthi mina uzongidelela. Mina ngimithisanga ngane la ekhaya. Angimithisanga cha. Angimithisanga ngane mina la ekhaya. Bukela Umthandeni ushuni kaMaskandi ngo-5:30 pm ngoMgqibelo. Igama lami nguKhuzani nguMpumapungo phansi eKadla eMandaba. Umculo kaMaskandi ke waziwayo kuthiwa ke the King of Maskandi. Sekunengoma ephikisana nale. Imfezi emnyama la isivele yakhipha ingoma efanayo nale kaKhuzani ijele. Umuntu enza into usukazi vele ukuthi umphumela wayo yini. Since umuntu ekhulele ekhaya but akwenziwanga konke. Ngayihogela imfihlakalo yakho. Bengeke nami phela ngithatha umakoti kungakagcinwa lutho. Imali okumele ukuthi kube yiyona kufuna ukuthi ube 30,000. Ungangiyenze loo nto mina. Niyazi nani besisebenza notekisi okantetha. Sekwenzakalile-ke agcine ngakwazi ukuhlonipha intombi yomunye womuntu. Le ntombi ibithanda uKhuzani. Kune story la okuthiwa kumele sosikhuluma ngazi kanjani. Uma ubhekana nenkinga kanje awuthathi isibhamu uphinde. Iba nethandwa zakho abalandeli. Ayisondele ikhompyutha etafuleni. Ngisanitheza ngaphakathi. Khuzani bo. Ngifisa ukuthi ngenze ingoma yosuku. Ngaphandle kwakho ngaba ngiyena loKhuzani nguyena.